umshayiwazi lo nami lento engiyenzayo bafethu ayikho lula lento engiyenzayo. Mhlawumbe sengishaya ama-take mhlawumbe awu-5 awu-6 yabo lona, kodwa-ke uma sengikhuluma enhliziyweni yabo lona, uba sengikhuluma ngenhliziyo yazi kuyayizela nje kalula kumina yabo lona, angi-act yabo lona. So into ebengizoyikhuluma la ukuthi ukubone uma ukuthi ngathini ngifuna ukuyibeka kahle lento ukuze yabo lonto sizwane kahle yabo lonto, because manje siney'nkolo zethu ney'nkolo yabo lonto, sesibadala manje kodwa manje sibhizi sikholela kwizinto yabo lonto esingasisiza yabo. So bobheka ukuthi inkolo yakho iyakusiza yini, uhlupheka nayo, uhluphekile kodwa uyakholwa kuyona, uyayithanda kodwa uyakholwa kuyona, iyakusiza yini yabo lonto. Nawe uyayibona ukuthi iyakusiza yini lento oyenzayo yabo lonto, because empeleni kudlalwa ngey'ngqondo zethu yabo. So